Ngiyabonga abantwana basekuphameni uNkulunkulu ongivumelile nami namhlanje ukuthi ngihlanganele nabangcwele ngalolu suku lwakhe lwesabatha ukuthi sizomdumisa. Namuhla ke usuku olukhulu abantwana basekuphameni. uJehova asikhethela lona ukuthi simdumise ngalo. Usuku lesabatha. Okade funda useyifundile incwadi okuyiyona sichazela kabanzi ngalolu suku lesabatha. Ngaphezulu kwezinto zonke esingayikhuluma ngiye ngiyithande kakhulu indaba yesabatha ngoba ilona uNkulunkulu asenzela lona ukuthi simdumise ngalo. uNkulunkulu siyamdumisa ngazo zonke izinsuku kodwa usuku lesabatha ilona sikhethela lona ukuthi sisuke endlini zethu sizohlangana ngalo sibuthane sikhonze uJehova. Okade ufundile lapha ku verse 29 la kuchazwa khona ukuthi kufanele kwenzakaleni ngosuku lesabatha. Iverse engilithanda kakhulu u29 ochaza ngosuku lesabatha esihlabelelweni nalawa amanye angaphesheya. Ngiyacela ke abantwana basekuphameni ukuthi uNkulunkulu abeseduze kwami njengoba ngisaguqile kube uyena ongiholayo ngingaholwa womubi. Kuthi konke engizokukhuluma kube ikhona okufuneka ezulwini. Ngizocela sithathe isihlabelelo 130. Sibuthana lapha ke yimsini wakho Nkosi sibuthene lapha bakho Nkosi asenqenda izemelezu lakho selinqinda ngothina asenqinda semelezu lakho selinqinda Tina asitshele songize umkhondo wezila ofonwa ngabalidandayo bafule yenhliziyo zabo oke ufunwa abalithandayo ke bavule inhliziyo zabo alingana balithande balithine alelo lizwi lakhe abalithande thande balithine ugelelo elolizwi lakhe asanibona emakhola nina zitha ezinhle
azokuphatha lelo lizwe sesinda zonke izizwe azokuphatha lelo lizwe wokezisinda Niyuthokoza ukubonga nibongwa usimakade ngokugcina lelo lizwe Tina Olela Izia Susinda Sunga Isihloko engizokhuluma ngaso sithi Jehova sikwenzeleni. Esikhathini esiphambili ubameli uswa kwakhuluma ngesihloko esithi uNkulunkulu ufunani kithi. Lesihloko lesi esithi Jehova sikwenzeleni sisafana naleso sihloko. Nami ngifisa ukukhuluma ngaleyo ndaba ukuthi njengoba sihlanganele abantwana basekuphameni kubalekile ukuthi sikwazi ukuthi sizokwenzani la. Yini uNkulunkulu ayifuna kithi? Abantu bahlangene eindaweni zonke ngokwehlukana kwazo. Benza lokho abakwenzayo, nathi sihlangene la. Yini impela esihlangene ngayo? Bantwana basephameni engikuthunyiwe akusiyo into entsha. Kodwa njengomfundi wala ekhaya ngithunywe ukuthi ngizopresenta zonke izinto esifundise ngazo, ngoba la ekhaya sifundisiwe umuntu ovela ezulwini. Konke esikukhulumayo akusuke emcabangeni ethu, akudingi ukuthi siplane, kodwa makuthiwa khuluma kusuke kufanele ukuthi ukhulume lento ekhulunywe ngaphambilini. So ke ayikho into entsha abantwana basekuphameni engizoyikhuluma ukuthi ngethule lokho esesikufundisiwe just ukuthi sikhumbuzane. So ke namhlanje ngifisa ukuthi ngoba unyaka usaqala indlela esihambayo iyinde, kubalekile ukuthi sisikhumbule ukuthi thina siyobani, sibuyaphi, sifike kanjani la, sizokwenzani la. Ile nto leyo ebalekile. Ngicela ukuthi ngifunde ubufakazi esibethulelwe uNkosana uNzima ngomhla ka-23 December khona la ethempeleni ekhuluma indaba yakhe. Ngizofunda nje ngokusheshsha bese mase ngikhuluma konke engizokukhuluma kuzobe kusukela kulento uNkosana uNzima ayikhuluma. Uthi ke uNkosana uNzima mayiqala indaba yakhe uthi bancwele angibonga ithuba umhlambulula asiphe lona lokuthi nathi sethule ubufakazi noma sikhulume lokho okuseyinhlizweni. Bancwele nami angeke ngibe mude kakhulu, nami uNkulunkulu emndenini wakithi kwaNzima Mbalenhle, cause ngikhulele eMbalenhle endaweni yaseSekhunda eMpumalanga. uNkulunkulu nami wangithanda ke wangilanda ngendlela nami. Uma sengithi ngiyayibheka angazi ukuthi kwenzeka kanjani ngoba mina eMbalenhle eSekhunda ngangingumuntu ozisebenzayo. Kusho ukuthi ubhuti wami ube umuntu oregister ama company, and then kulelo business lokuregister ama company mina ube ngitholela ama clients afuna ama logo nezinto ezinjalo.
so besinobudlelwane obunjalo ngokwebhizinisi. Kwahamba ngafikela umqondo ukuthi ngifuna ukusuka lapha kule ndawo engikuyo ngiyobona amanye amadlelo eGoli. Nalowo mqondo nje angazi ngafikelwa yini. Mhlawumbe ukuthi ngase ngifuna ukuba independent cause ngangihlala ekhaya. Ngabona engathi ngathola environment ezongichallenge. Isizathu esangenza ukuthi ngisuke eMbalenhle yiso leso ukuthi ngangifuna environment ezothi ukungichallenge ngiphume ucomfort zone. Ngangisitshela lokho ke ngokusuka kwami eMbalenhle. Ukusuka kwami eMbalenhle ngangingazi lutho nje, lutho cause ayekhona amaNazaretha asebuhleni eMbalenhle njengoba nazi ukuthi akukho lapha engekho khona. Kodwa isithombe okwakuthi uma ubheka wawubona into nje yakwaZulu cause almost bonke engake ngababona babegcoke amabheshu. So kwakunalesithombe sokuthi no, yinto yakwaZulu lena. Kungangifikeli nje engqondweni yami ukuthi kuyoke kwenzeka ukuthi ngelinye lamalanga ngigqoke lengubo emhlophe. So kufika kwami ngapha eGauteng ngafika ngokuthi ngathola umsebenzi, nga-apply ngisesembalenhle and then ikhampani abathi iSuntech eseFaraday. So ngacela ubhuti wami ukuthi ngihlale naye ePretoria. First time ngifika lapha ngangihlala ePretoria kubhuti wami, ngiza nge-taxi from Pretoria to Faraday emsebenzini, and ekuhambeni kwesikhathi ngabona ukuthi indleko zi too much. Kwase ukuthi ngithole indawo eduzane, and indawo engayithola kwaba seSoweto eNaledi ke ezitimeleni kulapho ke ngadibana khona nevangeli lobuNazaretha. Kodwa kwakuyileli lasebuhleni ngoba abantu abashumayelayo abaningi kwakungabantu basebuhleni. Kodwa into eyangibamba yikho lokho ukuthi eSouth Africa kwake kwaba khona umprofeti othunywe uNkulunkulu. Nanso nje into eyangibamba ukuthi eSouth Africa kuke kwakhona umprofeti owathunywa uNkulunkulu. Akugcinanga ngoJesu as mina ngafundiswa ngakhona cause enye ingxenye yempilo yami ngikhule vele ngingumKristu. And kwakhona lokho ukuthi outside of Jesus no one else or no one will ever be sent by uNkulunkulu. Kwakunalokho nje engqondweni ukuthi kuphelele nje ngoJesu. So into eyangibamba yileyo nje kakhulu ukuthi anti kwaZulu kukhona umprofeti owenza izimanga ezinje cause kwakuhlale kukhulunywa ngezimanga kakhulu. Into eyangibamba kakhulu izimanga babesikhuluma nje ngomprofeti Isaiah Shembe. Bese ke kuba khona lengxenye le lapha abavele bembize khona ngoNkulunkulu, yabo. Almost nje bekungapheli inkonzo noma ngangena ofakazi abangakanani befakaza kule coach bengiligibela kuyo. Always bekuhlale ngene ukuthi uNkulunkulu uShembe. Lento beyingikhathaza ke, beyingangihlali kahle. Angifuni ukuqamba amanga, ibingangihlali kahle. Ngokuba noma mhlambe sengifika endlini kuthi angithandaze ngibize uShembe ngoNkulunkulu kuvele kungahlali kahle. Ngithi hayibo, umuntu engaba uNkulunkulu kanjani? How does uNkulunkulu ebukhosini bakhe ezemhlabeni azoba umuntu and then abuyele futhi? Like nje noma ngicabanga ibingayenza umqondo just as nayo leka Jesu kamthathe munye ibingayenza sense ngenkathi ngingumKristu. Bekunokuyiquestion up until kukhona nje idocumentary benginokuyibukela okuthiwa iHidden Colors. iHidden Colors yaveza ke amaqiniso lawa akhulunywa lapha eNCG ukuthi uJesu kahle kahle nguyeshua nokuthi waye umuntu omnyama nokuthi inkolo yobuKristu yakhiwa amaRoma. So leyo documentary leyo yangikhipha kubuKristu ngaba ngumhedeni isikhashanyana nje eside until ngize ngidibane nobuNazaretha sengidiscover ukuthi how kanti kuke kwakhona umprofeti oke waba khona. Into eyenzeka ngobunye ubusuku ngathi ngihlezi nje ngathi no ake ngene ku YouTube cause enaledi lapha sasithi uma sibhadale rent sibhadalele ne-Wi-Fi. So kwakune Wi-Fi nje 24/7. So ngathi
ngathi angiye ku-YouTube angisazi noma ngatype uShembe noma ngatype uNazareth whatever engayitype lapho angisakhumbuli kahle kodwa kwavela ubaba Melusi abantu abaningi bamdiscover ku-radio kodwa mina ngamdiscover ku-YouTube okokuqala. Uyazenza isimangaliso, but what about uNkulunkulu? Cause kwakhona kimi ukuthi no, if lo muntu uthunyiwe, what about lo muntu omthumile? Bathini ngaye? And uthola ukuthi bayamhlanganisa bathi yena noShembe is one person, just as amaKristu banokwenza ukuthi mthathe munye. Hayi, from there bangcwele ngingasho nje ukuthi leli phupho enganginalo from ngisuka eMbalenhle ngithi ngifuna ukuba independent, ngaba ngizenzele izinto zami, kanti kwakuyindlela uNkulunkulu angilanda ngayo ukuthi instead of searching for independence ngizothola mina. Izinhlelo eziningi enganginazo angisakhonanga ukuzenza ngenxa yama challenges athize, but ke into engayijabulela yikho lokho ukuthi ngingasho ukuthi ngithole uNkulunkulu, ngithole ukungena esikoleni sasezulwini. Leyo nto leyo iyodwa inkulu kuna any dream, cause maningi amaphupho enganginawo from ngisuka eMbalenhle. Ngashiya ibusiness engakilirana, ngeza lapha ngithi ngiyokwenza more money. Ngangisitshela lokho ukuthi ngiyokwenza more money, kanti manje I'm not even making a fraction yale mali engangiphupha ngayo, kodwa manje ngithola into enkulu kunemali, ngithola ukungena ezulwini. Nginethuba manje lokuthi izindlela zami ngizilungise ngiselapha emhlabeni ukuze ngingene ezulwini. So leyo inkulu bangcwele ukuthi ngasuka eMbalenhle ngithi ngizalapha ngizoba yimillionaire, kodwa uma ngifika lapha sengithola okukhulu kunokuba yimillionaire, cause ngangumuntu vele olandela osomabhizinisi nomuntu nje we-black power, black consciousness, izinto ey'njalo. Nabantu laba Malcolm X no Martin Luther King Mandela ngangibalandela, ngingumuntu onalento yokuthi abelungu into engelutho kodwa yithina abantu abamnyama ikhokho. Nganginaleyo ngqondo leyo yokuthi abelungu izinto basithatha kithi vele thina kumele sis-establish. Kodwa uma sengifika la ekhaya ngiyabona ukuthi no, ukhiye wayo yonke lento uNkulunkulu. Ngaphandle kaNkulunkulu izinto eziningi singazikhohlisa sithi siyazenza, kodwa akukho okuzolunga. Ngisho ngabe bekuthiwa let's say mhlambe lelo phupho lelo liphumelele, cause nganginama plans amaningi. Sometimes sengiye ngibona ukuthi ukuba ngangiphumelele kulawo ma plans, kodwa ukuba ngangenayo uNkulunkulu konke kwakuyoba yizeleze. Ufakazi engibethulayo bangcwele yikho lokho ukuthi ngasuka eMbalenhle ngithi ngiyozuza imali, ngiyozuza igolide, kanti sengizuza igolide elikhulu kunegolide leli lasemhlabeni. Sengizuze ukukholwa bangcwele, angazi ngizobeka kanjani. Ngisho ngabe kuthiwa mhlawumbe kunezinto ongazithola noma ezingakuphathanga kahle, kodwa kulokho kuhlupheka kumele wazi ukuthi usele nento enkulu, usele noNkulunkulu. Amen. Amen. Le ndaba kaNkosana uNzima ngiyithandile kakhulu ukuthi ngiyifunde phakathi kwabangcwele sizwe sonke. Isizathu salokho ukuthi njengoba silapha sisezweni laseGauteng, size ngeindlela eziningi ezahlukene. Kwabanye bathi beze ngokuzosebenza, kodwa ngiyafisa ukubazisa bonke abantu abakhona kulendlu ukuthi zonke lezi zinto ezikhona la eGoli ezizenzayo nesithi size ngazo. Njengamanje phakathi kwethu kukhona abantwana abafikile bathi bazofunda.
akusilona iphutha lelo. Abanye bathi bazosebenza akusilona iphutha lelo. Kodwa ngiyafisa ukubazisa abangcwele ukuthi iqiniso lento esizele lapha silethe uNkulunkulu ukuthi sizokwenza umsebenzi wakhe. Akukho okunye. Njengoba sibuthene lapha ke bantwana basekuphameni lesi sihlabelelo esikade sisihlabelela u130 sithi sibuthene ubusweni bakho Nkosi sincinda izembe lezi lakho silincinda ngokugcina masiqeda lapho sitshele zonke izizwe umkhondo wezwi lakho ngoba ufuna abalithandayo bavule inhliziyo zabo lingene lingathiywa enhlizweni zabo balithande baligcine lelo lizwi. Izulu ke sibuye sihluphe ngoba amanye amagama aso awajwayelekile. Kodwa uShembe mayethi lelizwi kufanele lingene lingathiywa. Lokho kusho ukuthi izwi likaNkulunkulu malifika kithi lingena it should not be disturbed. Mayethi lingathiywa kufanele liphazamiseke. Ebese labe lingena kubo kufanele balithande. Mase belithandile bese bezoligcina. Isihloko sethu sithena Jehova sikwenzeleni. Yini eqinisweni uNkulunkulu ayifuna kithi? Ngizocela sifunde incwadi kaDuteronomy 10 verse 12. Sithola ukuthi yini eqinisweni uNkulunkulu ayifuna kithi? Njengoba silapha sizokwenzani la? Sihlangene ngani la? Incwadi kaDuteronomy 10 verse 12. Incwadi kaDuteronomy chapter 10 verse 12. Manje le Israyeli uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe ngaphandle kokuba umesaba uJehova uNkulunkulu wakho uhambe ngezindlela zakhe zonke umthande umkhonze uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho ugcine imiyalo kaJehova nezimiso zakhe engakuyala ngakho ngalolu suku kuba kuwe kuhle kuwe na. Amen. Angizukuyiphinda abantwana basekuphakameni lencwadi ngoba usuku wayifunda ngemic ngethemba ukuthi kuzwakele. Ithi lencwadi uJehova ufuna ukuthi simkhonze sihambe ngeindlela zakhe zonke simthande senze yonke lento uJehova athi siyenze. Akukho kunye abantwana basekuphameni ilokho. Endabeni kaNkosana Nzima esifundile uthi uNkosana Nzima ngenkathi esestimeleni wazizima ngaliswe kaShembe kwamjabulisa ukuthi kanti esizweni esimnyama kwake kwakhona umprofeti othunywe uNkulunkulu kodwa ingxenye ayifika imphazamise ile ngxenye ethi uShembe uNkulunkulu. Leyo nto leyo uthi uNkosana Nzima yamphazamisa kakhulu yamhlupha ukuthi how kanjani ukuthi uNkulunkulu uShembe abe umprofeti aphinde futhi yena abe uNkulunkulu kuza kanjani. Enye inkinga ekhona ukuthi nasesayidini lamaKristu uthi uJesu uNkulunkulu bahlangene noNkulunkulu mthathe munye emthathu babili bebathathu. That science leyo abayikhulumayo engezwakali yayimdida na uNkosana Nzima ukuthi how uJesu futhi naye uNkulunkulu kanjani kume kanjani. Njengoba silapha abantwana basekuphameni izwi elisibuthileyo lifike la iqondisa yonke le nto leyo ukuthi sazi ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Sazi ukuthi uJesu usifundisile. Sazi ukuthi umprofeti uIsaiah Shembe yini asifundise yona. Ile nto leyo kufanele siyazi bantwana sephambi. Ngicela ukufunda ukuthi uShembe usifundiseni kanti.
Umthandazo weSabatha verse 13 and 14. Uthi uShembe mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwana. Nigcine imithetho yakhe andobele yona uJehova ngenceku yakhe uMoses. Ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo eMkhosi. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akakuyamukela imithandazo yenu. Akasoza nithisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe nigcine. Yilokho uShembe sifundise khona ukuthi sizokwesaba uJehova sigcina imithetho yakhe asilobele yona ngenceku yakhe uMoses. Ukuze masimdumisa ukudumisa kwethu kwamukeleke nezibusiso zehle. Incwadi esifundile kwaDuteronomy 10 verse 12. Ithi ke kufanele uJehova simesabe ebese simkhonza simthande simesabe senze yonke lento asifundise yona ngomlomo womprofeti uMose. So ke ithi ke into kaNkosana uNzima ngiyajabula ukuthi ukuthola ukuthi uShembe kanti naye wayengumprofeti kaNkuluNkulu. Kodwa manje umprofeti kaNkuluNkulu kuza kanjani ukuthi kuphinde yena ukuthi kuthiwe uNkulunkulu. Then manje kufanele sithole ukuthi iBhayibheli lithini ngalokho. Ngoba mhla sithunywa ezulwini ngomhla ka4 kuJanuary 2010 kwathiwa siyofundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova njengoba kwakufundisa umprofeti. Sithathele ezimfundisweni zeBhayibheli nesihlabelelo. Useshilo ukuShembe ukuthi uJehova sizomkhonza ngokwesaba, sizomdumisa ngokuthi sigcine imithetho yakhe asilobele yona ngenceku yakhe uMose. Ake sizwe ukuthi lithini iBhayibheli ngalento esikhulunywa ukuthi uShembe noJesu bawonkulunkulu. Sizofunda incwadi kaIsaiah 43 verse 10. Incwadi kaIsaiah 43 verse 10. Ayakho soyithula. Funda nangaphandle kwalento. Incwadi kaIsaiah 43 kusukela verse 10. Ningofakazi bami, usho uJehova nenceku yami engiyikhethileyo, ukuba nazi ningethembe, niqonde ukuthi nginguye. Ngaphambi kwami akwenziwanga uNkulunkulu, nangasemva kwami akuyakuba khona. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akakho umsindisi. Amen. Amen. Ngenxa yale ncwadi sesiyifundile abantwana sezulwini, asakwazi ukwamukela ukuthi uShembe uNkulunkulu. Futhi asakwazi ukwamukela ukuthi uJesu uNkulunkulu. Ngoba uJehova usho yena ukuthi before yena akekho uNkulunkulu wake wakhona. Even after yena akekho uNkulunkulu ozoba khona. Uye. So ke kuthina banazaretha kaNkulunkulu noma kuthina abantu abahamba ngendlela kaNkulunkulu, thina esikhonza uJehova, uShembe uyisithunywa sikaNkulunkulu, ungumprofeti kaNkulunkulu. NoYeshua lokuthiwa uJesu uyisithunywa nomprofeti kaNkulunkulu. Abasibona oNkulunkulu. Uthi kuNkosana uNzima waba nenhlahla yokuthi ahlangane noBaba uMelusi, angene kulesi sikole la afunda khona ukuthi iqiniso lendlela kaNkulunkulu lithini. Kufanele uNkulunkulu akhonze kanjani. uShembe ubani, uJesu ubani. Kulapha ke athola khona yonke lento. Ithi ke isihlabelelo esihlabelelile sithi ke sibuthene lapha ukuthi yonke lento efundisa lapha sigcine. Mase siqede kuyigcina ebese siyotshena zonke izizwe ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani.
That is our duty bantwana basekuphakameni njoba silapha eGoli ukuthi noma sizile ngalezi zinto esize ngazo kodwa iqiniso elikhona ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi sisuke lapha siyotshela zonke izizwe ukuthi uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa kanjani. Njoba isho lencwadi kaIsaiah 43 ka Deuteronomy 10 verse 12 ukuthi uNkulunkulu kufanele simkhonze, kufanele simthande, sigcine imiyalo yakhe athe uNkulunkulu ayenzile. Abantu abaningi bantwana basezulwini bayazi ukuthi uNkulunkulu ukhona kodwa ngokuhamba nje kwendlela bavele badukiswa kalula, badukiswa ngezinto ezisobala kithi esesifundisiwe ngoNkulunkulu kodwa esicashile kubo. Ngenkathi sikomunye umuzi eRustenburg sasikhuluma nabantu ababesuthu, sikhuluma indaba kaNkulunkulu, sifunda iBhayibheli lesizulu nelesingisi, befunda iBhayibheli lesisuthu, bangamaKristu. Sesikhuluma indaba ehlupha kakhulu abantu, indaba yengulube le etholakala kuLeviticus 7 verse 11. Ngicela ungifundele leyo ncwadi leyo. Into nje esobala ngifuna ukubonisa ukuthi nakuba thina mhlambe singebona ukuthi lento esithunyiwe inkulu kangakanani kodwa izwi elafika livele ezulwini alibanga kancane ngoba kufika ingilosi phakathi kwethu yathi asibafundise abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova. So ke kunabantu abaningi abakholiwe noma abathi bakhonza uNkulunkulu ngokulandela uJesu kodwa abakwazi ukuthi endleleni yabo yokukholwa izitha zikaNkulunkulu yini eziyenzile ukuthi zibakhiphe nje kancane endleleni kaNkulunkulu bese zibafaka endleleni yazo, zikwenza lokho futhi zisebenzisa yona incwadi. Lokho uzokuthola nje ngokuthi sibone ngezinto ezisimple njengale ezofunda njengamanje. Awufunde lapho uLeviticus 11 verse 7. uLeviticus 11 kusukela kuverse 7. Lengulube ngokuba iyahlukanisa inselo, idabula inselo kabili, ingetshisi kodwa ingcolile kini. Ningadli inyama yazo, ningathinti izidumbu zazo, zingcolile kini. Amen. Kule ncwadi le mawufunda ichapter yonke, uNkulunkulu wayebala uhlu lezilwane okufanele zidliwe nokungafanele zidliwe. Mawufunda ngenhla uNkulunkulu uthi izilwane ezidabula inselo kulungile ukuthi zidliwe. Mase fika lapha ya ku verse 11 uthi ke ingulube nayo noma inselo layo lidabukile but akufanele siyidle ngoba ayetshisi. Bathini ke abasedukisayo bathi zange nolwandle. If ukuthi zange nolwandle kuhlangana kanjani nalento ngoba uNkulunkulu usho yena ukuthi ingulube ningayidli ngoba inselo layo yesilidabukile kodwa ayetshisi, ingcolile kini, ningathinti ngisho isidumbu sayo. So ke uma uyidla uthi ngoba zange nolwandle, ulwandle lungena phi kuyona yonke lento yokwentshisa. Base beyamangala ukuthi hawu kanti sikhohlise kangaka. So sithunywe leyo nto ke bantwana basezulwini emhlabeni wonke, ezizweni zonke, ngoba lelizwi esilithunyiweyo lifike nomprofeti wafikela nalo esizweni sakaZulu, asikwazi ukuphika lokho kodwa iqiniso lalo alisilo izwi lesizwe esithile kodwa izwi labantu bonke noma ngabe bayiziphi izizwe labo abalifunayo bese bayalamukela lingelapho. Lokho akuveli kithi kodwa sikufundiswe umprofeti uIsaiah Shembe okuyena uthunywa uJehova. So ke ngithena esihlokweni yini uJehova afuna simenzele yona, because
kubalekile ukuthi lento sihlale siyikhumbula kakhulu thina esesifikile la sase siyakwemukela ukuthi lelizwi esilizwile yizwi lasezulwini. So kufanele umuntu mayengena phakathi kwethu azi ukuthi yini azoyenza la. Umuntu maye sempumalanga azi ukuthi yini ayoyenza empumalanga. Umuntu maye segoli azi ukuthi yini azoyenza egoli. Sikwazi ukuthi noma sisema university noma sisemsebenzini kodwa ngoba uNkulunkulu usesikhethile asisazele lokho kodwa sizele ukumela indaba yakhe la elokhuntaneni la eGauteng. Kunestabelelo lapha istabelelo manje. Cabanga 253. Nandile zwingelo ayelo memo hello memo lia Hallelujah.
ngicela ukufunda encwadini kaBaba Advocate Mnyanda esihloko sithi intshumayelo zenkosi ilanga. Ngizofunda intshumayelo yenkosi ilanga isahluko bani? Isahluko sesithathu, inkonzo yayingomhla ka-10 kuJulayi 1965. Ithi inkosi ilanga. Bengiye ezweni lamathonga, ezweni lenkosi uMzimba Tembe. Ngafica usizi oluningi kakhulu khona. Abantu bethi saze safa ukhona wena owashiwa ngumkhulu emhlabeni. Awuzingani ngithi kukhona isalukazi seza kimi sathi uyabona angisezwa lapha endlebeni, angisaboni nalapha emehlweni. Wephuzeleni ukufika na? Nawe angikuboni nenkulumo yakhe angisayizwa, ubuhlaleleni. Bewungezingani manje noma uthanda ukukhuluma nami angizwa, noma uthanda ukungibona mina angikuboni, angisabone emehlweni. Noshembe angizange ngimbone ngisemusha. Ngiyezwa kuthiwa wake wafika emseleni, angizange ngimbone. 60. uShembe wayengawuqeda kanjani umhlaba eyedwa esesenyameni? Ingani wafela lapho ekuhambeni ezama khona ukuvala isikhala, kepha wehluleka ngoba uthe ehamba emhlabeni nani nje. Nani ngathanda ukumlekelela nokumsiza. Nani yenize khona lapha ekuphakameni ezihlanganweni nigoduke niye emakhaya, kepha abantu belambile, bekhala, bedliwa nayizifo, bethanda ukuba nizobathandazela. 62. Ngizothatha nje ama-paragraph athize. Ngikhuluma indaba yenu maNazareth ukuthi uma ningathandi ukuzinikela nibe ngabefundisi bakaShembe, nizokhathala, nizophela. Futhi umoya kaNkulunkulu awuhlali kubantu abahlala emakhaya. Nokho noma nikhona nisizwa ukuthi nilokhu niza lapha enhlanganweni. Abangezi lapha enhlanganweni sebaphela, sebaphupha baba inhlabathi. Ingubo zabo sezaba bomvu, sebefana nabaphuza utshwala yize bengaphuzi. Sebefana nababhema ugwayi ngoba abezi lapha enhlanganweni. Uye ukhohlwe ukuthi umNazaretha onjani lo uma uhlangana naye. Nina nisizwa ukuthi nibuye nibe khona nakuJulayi nasenhlangakazi nasesikhumbuzweni, abanye nangenhlangano yamadokodo. Kodwa engithanda ukunitshela khona 63 yilokho: umoya kaShembe awuhlali kubantu abahlala emakhaya. Noma intombi ehlala ekhaya, umoya kaShembe awuhlali kuyo. Noma inkosikazi engatshela amanye amakhosikazi ukuthi kwenziwani lapha ephakameni, uShembe akahlali kuyo. Noma insizwa engaphumi ukutshela ezinye izinsizwa ezingakholwa ukuthi wozane ephakameni, uShembe akahlali kuyo. Noma umfundisi olokhu eshumayela ethempeleni lakhe, elokhu ezungeza izigodi zakhe, umoya kaNkulunkulu awuhlali kuye. Ngicela ukuthi sigxume futhi siye lapha ku-66. AmaSwazi, amaBhaca namaNdebele kuthiwa awezi njengoba kade sihlabelela. Mhlawumbe sesifikile isikhathi sabo ukuba beze, kodwa bazotshelwa ubani zonke lezi zidingo ngoba nina anithandi ukunyakaza. Nina niganiwe, nifuye izinkomo, ninemizi emikhulu, ninabantwana niyondla, niyafundisa, niyasebenza, nithola imali. Aninasikhathi sokutshela abantu ngoShembe. Bazotshelwa ubani laba bantu?
Angizange ngwaphendule lamaPutukezi ngoba ayekhuluma iqiniso. Ngadabuka kakhulu. Kwathi mhla ngihambayo kwafika abanye bathi bafuna ukubhabhadiswa. Kwafinyaniseka ukuthi isikhathi angisenaso sengiyahamba. Amazwi lawo enkosi lakhe. Siselapho nje ngicela ukuthi sifunde incwadi u1 Corinthians chapter 7. Sizoqala kuverse 1 Corinthians chapter 7. So qala kuverse 20 sigcine ku24 bese siyeqa siqale ku29 sigcine ku35. Abase Korintiya bokuqala ku chapter 7 kusuka verse 20. Kube yilowo nalowo ahlale kulokhu akube yilowo nalowo ahlale kulokhu kubizwa abizwe kukho. Lowo nalowo bantwana basePhameni njoba sila eGauteng. Umuntu akahlale kulokho kubizwa abizwe kukho. Ubizwe uyisigqila na? Ubizwe isigqila na? Ungakhathazeki ngalokho. Ungakhathazeki ngalokho. Kepha uma kwenzeka ukuba ukhululwe ukhetheke lokho. Ma kwenzeka ukhululwa kulungile ukhethe lokho. Ngokuba owabizelwa enkosini eyisigqila ungokhululekile wenkosi. Lowo owabizela enkosini egqilazekile ungokhululekile wenkosi. Ngokunjalo nowabizwe ekhululekile uyisigqila sika Kristo. Lowo obizwe ekhululekile makufika kuKristu uyisigqila sakhe. Ngithena from chapter 7 verse 20 until 24, then weqa uqale 29 ugcina 35. Ngithengwe ngenani elikhulu ningabi izigqila zabantu. Sithengwe ngenani elikhulu akufanele sibe izigqila zabantu. Bazalwane akube yilona lowo ahlale noNkulunkulu kulokho abizwe ekukho. Umuntu nomuntu akahlale uNkulunkulu kulokho abizwe kukho. Verse 29. Ngisho lokhu kodwa bazalwane ukuthi isikhathi sesinciphile. Ngakho emva kwalokhu abanabafazi mababe njengabanenge nabo. Abantu abanamakhosikazi akubi ngathi abanawo. Nabakhalayo babe njengabangakhaliyo. Abakhalayo ababe njengabangakhali. Nabathokozayo babe njengabathokoziye. Nabathokozayo ababe njengabangathokozi. Nabathengayo babe njengabangananto. Abakhona ukuthenga ababe njengabangenalutho. Nabasebenzisa lelizwe babe njengabalisebenzisi ngokuba isimo salelizwe siyedlula. Nabasebenzisa lelizwe esikulo ababe njengabangalisebenzisi ngoba izimo zakulelizwe ziyadlula. Kepha ngifuna ukuba ningabi nokukhathazeka. Ongaganiwe ukhathalela okwenkosi ukuba angayikuthokozisa kanjani inkosi. Kepha ningabi nokukhathazeka. Ongaganiwe ukhathalela ukuthi inkosi engayithokozisa kanjani. Kepha oganiweyo ukhathalela okwezwe ukuba angathokozisa kanjani umkakhe. Abaganiwe bakhathalela okwezwe ukuthi amakhosikazi abo bengawathokozisa kanjani. Wahlukene phakathi nongaganile oyintombi ukhathalela okwenkosi ukuze abe ngcwele emzimbeni nasemoyeni. Kepha oganileyo ukhathalela okwezwe ukuba angayithokozisa kanjani indoda yakhe. Ngisho lokhu kuba kube lusizo kunina. Lokhu ngikushola ukuthi kube usizo kunina. I'm saying it to help you. Akusikho ukuba nginigaxe ngentambo kepha ukuba nihambe ngokufaneleyo. Akuphoqe umuntu kodwa kwenzela nje ukuthi senze izinto ngendlela right. Nibambelele enkosini ngokungaphazameki. Nibambelele enkosini ngokungaphazamiseki.
kepha uma umuntu ethi wenza okungafanele ngakuyo indodakazi yakhe. Now 35. 35. Amen. Yes. Angazi noma izwakala lencwadi bangcane. Ngizama ukupainta a picture to each of us ukuthi what are we here for? What does God want from us? Encwadini yenkosi ilanga kule ntshumayelo eksahluko 5 ithi inkosi ilanga ngeke ngifunde ngizokusho nje ngekhanda ithi ubuNazaretha lobu abuqali ukufika la emhlabeni kade wasabufika ngoMose bafika behluleke nako Jesu bafika behluleke nalowo afika abuvuse ubuNazaretha ufika behluleke. So njengoba silapha sisaqhubeka kuleyo ndlela leyo sizovusa into elokhu yaqalwa abaprofeti bezama ukuyenza ifike ehluleke afike omunye ayenze ifike ehluleke namhlanje ithunywe thina ukuthi siyenze. And my question is sizokhona yini nama ngesikhona thina njengoba silapha sizokwazi yini ukuthi senze lento efuneka ezulwini noma ngeke sikwazi. Angazi noma sisayikhumbula indaba kaNkosana uNzima. uNkosana uNzima uthi ngasuka embalenhle ngize eGoli ngizokwenza ama millions. Kodwa mangifika eGoli ngafike ngathola ukuthi no, eGoli angizele yona leyo nto leyo kodwa ngizele uNkulunkulu. Ngicela ukubuyela emazwini enkosi ilanga the very same sermon sizofunda lapha ya ku68 ithi inkosi ilanga uma inhlamvu yebele noma yombila ingafi ihlala yodwa iyonakala idliwa isihlava. Uma nithanda ukuphila sebenzelana uNkulunkulu. Ningacabanga ukuthi ukuhlala kwenu lapha ekuphakameni kunomvuzo. Umsebenzelana uNkulunkulu ngokuhlala kwakho ekuphakameni. Themba lino nalo lokuthi mina anginasono noma ngingafa ngiyongena ezulwini noma uNkulunkulu ngingamsebenzelanga lutho. Uthi uJesu obuyisa isono esisodwa nje ekudukeni kwaso kuthethelelwa izono zakho eziningi. Ubanike oyePutukezi kwamzilikazi naseLesotho abayazi indaba kaShembe kulezi indawo abazi ukuthi sewafika umuntu okhulula abanye abantu kuzo zonke izinsizi zabo abazi ukuthi umuzi kaNkulunkulu sewehla ezulwini ususe emhlabeni ekuphakameni abazange batshele umuntu lobu buhle esinabo buyancipha uma singasebenzisi. Isihlabelelo 147 Izwalezolo ye isilezu Izwalezolo le oyele Izwala emhlabi emhlabi Zabo bonke abantu
iketano umango wozanike wozanike webatinge Eqaleni sibuthenela ukuthi sizoncinda izambezo likaJehova. Masilincinda ngokuthi siligcine okokuqala lokho. Yonke lento esifundiswa la kufanele sigcine. Ebese masisuka lapho sitshene zonke izizwe ukuthi nazo azigcine. Okunye okulandela lapho ukuthi lento esikhuluma la uShembe wayefisile ukuthi ingene enhlizweni zabantu. Mayingena enhlizweni zabantu kungabi khona into eyiphazamisayo. Mayingena abantu beyithande ebese beyigcina. Nathi sikhulekela lokho. Njengoba silapha abantwana abasekuphakameni sithengwe ngenani eliphakeme kakhulu. Sonke sibuya ezonweni zethu. Kodwa sezwa izwi elivela ezulwini ngokukhuluma kwabaholi uNkulunkulu abathumele phakathi kwethu. Belalela nabingilosi evela ezulwini ukuthi asesabeni uJehova simkhonze yena yedwa. Sikwenza lokho abantwana basekuphakameni zonke izinto uNkulunkulu athe ezingenziwa sayishiya sase sikhonza uJehova. Njengoba lapha abantwana basekuphakameni sonke sithengwe ngenani eliphakeme. Sibuye ezonweni ezinzima. Sikhuliswe ngokukhonza amadlozi, sikhuliswe ngezangoma, sikhuliswe ngazo zonke izono ongayicabanga. Kodwa izwi elivela ezulwini lathi malifika sase sifundela lezi incwadi, sase siyeza ukuthi umuntu okhonza uJehova akakwazi ukuyihlanganisa nezangoma noma ngayiphi indlela. Funda incwadi kaDuteronomy 18 verse 9 to 12 asize ukuyifunda. Ufunda incwadi kaLevi 19 verse 31. Zonke lezo ncwadi uMose uyena osifundise kuzona ukuthi nganoma yiphi indlela asikwazi ukuthi sihlanganise nezangoma nabantu abanemoya enjalo. Emthethweni kaMose sikufundile ukuthi thina njengabantu abakhonza uNkulunkulu noma thina lapha endlini kaJehova asikwazi ukuyihlanganisa nabantu okuyibona abenza izinto eziphambene noJehova noma ngabe izwe lithini noma ngabe abantu bathini, kodwa into uNkulunkulu athe ayifuneki endlini yakhe asikwazi ukuyihlanganisa naye. Ingakho phakathi kwethu ungeke uzumthole umuntu okuthiwa unobulili obungaqondakali noma uphethe ubulili obubili. Njengebandla likaJehova sinobulili obubili.
abantu besilisa nabantu besifazane. Labantu asebekhona njengamanje okuthiwa ongqingili abavumelekile kuleli bandla ngoba siyibandla lika Jehova. Lokho sikufundiswe uye uJehova ezincwadini zakhe zikaMose, washo ukuthi akwamukelekile ukuthi ebandleni lika Jehova kube khona umuntu oyihlanganisa nomuntu onobulili obohlukile nobakhe. Ekwenzeni kwethu zonke lezi zinto abantwana basekuphakameni sabe sizuza inhlahla, sabe sesehlelwa izinto lezi umprofeti asifundise zona ukuthi mase sabu uJehova simkhonza ngokugcina imithetho yakhe, izibusiso ziyokwehla, imithandazo yethu iyokwamukela ezulwini. Njengabantu abasemhlabeni ziyasehlela nathi izinto abantwana basekuphakameni ezinzima. Zonke izinto ezehla kuleli izwe ezibuhlungu nezehlela abantu ziyayifike kithi. Kodwa ngenxa yokuthi sesakhetha ukuthi sikhonze uJehova yedwa, kwaba uyena ongumvikeli wethu, zonke lezo zinto ayisehlili. Esikhathini esiphambili kwafika isifo okuthiwa iCovid-19 esafika sabhubhisa abantu umhlaba wonke. Kodwa le ngilosi esihamba nayo yafika phakathi kwethu njengebandla likaJehova, yafike yathi asinikele sicela uphawu lolu olanikeza abantwana bakaIsrayeli okhokho bethu ukuthi masifika lesifo sifike singasibulali thina. Nebala sanikela abantwana basekuphakameni uJehova wawamukela umnikelo wethu njengesizwe, njengebandla lonke. Usemlandweni namhlanje ukuthi akekho umuntu phakathi kwethu owakwabulawa iCovid-19 kuze kube namhlanje. Makabonga uJehova. Lokho kwenziwa ukuthi sishiye iThixo besikhonza, sakhetha ukukhonza uJehova yedwa. So le ndlela abantwana basekuphakameni esihamba ngayo iyigolide, njengoba eshilo uNkosana uNzima ukuthi singayithole izinto zalapha emhlabeni nesasizele singayithole, kodwa ngokuzuza lelizwi lasezulwini sizuze igolide elingaphezulu kwamagolide onke, ngoba ukuhlala noJehova nokukhonza uJehova kusilekelela la enyameni kuphinde kusilekelele noma sesidlulile emhlabeni sesihambile kwelisayo. Sikhaveka sisenganeno, sikhaveke noma sesihambile. Sengiphetha ngifisa ukufunda amazwi omprofeti ngokusheshsha la esifundisa khona ngendlela yethu ukuthi mase kwenzekile konke sesihamba lapha emhlabeni kuzokwenzakalani, sizohamba kanjani thina esesikhonza uJehova, ngoba yonke lento umprofeti usiyalele sona. Uthi ke umprofeti, nginifisela nonke eManazaretha ukuthi ningabe nisona, ningabe nisawuphula umthetho kaJehova lo ebengininika wona kusukela nginidabadisile, ningabe nisavuma ukudidiswa. Lapho enginibizela khona bantwana bami kuhle kakhulu, uma ngase uye khona ngeke usavuma ukubuya. Anotshela inkosi uma isifikile ukuthi ngathi izingalibali ukuhlukanisa izindlela lapha esiyakhona, noma kugcotshwa befundisi nibafundise lokho. Kuza isikhathi lapho abantu basekuphakameni bayoyilahla khona indlela kaShembe, lapho bayobe sebenza imicabango yabo kunezwe sibayala ngalo thina boShembe. Ngaleyo nkathi bayobe bengasakhathaleli izwe laphakade, bayobe sebethembe amazulu amaningi nangekho. Ngalezo zinsuku bayodebesela ukugcina umthetho kaJehova lo okuthiwe angovuselele, bayogcoba bawuzibe kuphase imithetho yabo nemithetho yesithixo zabo abayozibuyisa besifake la. Phelelani kuJehova ngoba uyabathanda bamthandayo, ubalungisele indawo phambi kwesihlalo sakhe sobukhosi, ubenzela ungalambi nokungomi, ubaphe umusa wakhe. Nabo bahlala bemdumisa ngesigubhu nokusina, behlabelela ngenjabulo. Uthokozwayo wenama ngabo, kwenama komsindisi uhlala nabo phakade, abasenakho ukufa. Umthetho kaJehova uyisihlango somphefumulo abantu abami, hayi noma yimuphi umthetho, kuphela lo inceku yakhe eninika wona. Uyindlela yokuhamba eyalapho kungekho khona ubumnyama nenzondo nendlala namakhaza, kuphela inkazimulo engenakufiphala. Nxa usuya kulelozwe uyodlula emahlane nakumahlathi asabekayo anezelelesi nabaphangi,
nabahuhi abahuhayo abasindisa imibuso yabo yokulahlwa. Kwabanye yaphela iminyaka engama-30 behluleka ukuphuma kulamahlathi ngoba balidelela izwi likaThixo namanje basesemnyameni. Uma usudlulile kulamahlathi uyophumela kwaNkanankana, kwaSikhova, Sikhalemini, ezintabeni zakwaLambathayo, kwaMthimunye, kwaSikhomakhoma. Bantu bami, kuleyo ndawo lihlala licwathile libalele, abaningi akudluleke eSikhomakhomeni. Leli zwi elishunyayelwayo lapha ePhakameni liyinkemba eyokusiza ekuphungeni abahlaseli bakho futhi liyoba umphako kulamahlane osizi oyohamba kuwo. Ngicela ukuma la. Leli zwi esilinikezweyo nelethule lapha ilona eliyoba inkemba yomuntu ngamunye ukuthi ke liphune abaqamekeli nazo zonke izimo umuntu ayobe sebhekene nalo elizweni likamoya. Sithi isihlabelelo sikaShembe akusindi inyama yodwa kodwa kusinda nemphefumulo yabo. Ilokho abantwana basePhakameni ebengifisa ukuthi ngikudlulise kwabangcwele ukuthi asikhumbuleni ukuthi sibuthene lapho ukuthi sizogcina izwi leli likaNkulunkulu alithumele kithi. Bese sisuka lapho siyotshena zonke izizwe lezi uNkulunkulu asibeke kuzona ukuthi siyitshene, njengoba silapha eGauteng, njengoba omunye eseLimpopo, njengoba omunye eseNorthwest, njengoba omunye ekuphila kuphi la akhona. Ilokho abantwana basePhakameni bengithi ngikukhumbuzise makukhona la engenzanga khona kahle, ngiyacela ukuthi uNkulunkulu kaShembe angithethelele makukhona okuhle ngikukhulumile kwamukeleke ezulwini. Inkosi kusizene kuzwini. Amen.